Sanibonani. Ninjani? Niyaphila bafowethu? Asithembe niyaphila. Lo onibingelelayo mfoka Mkhonza. Asithembe niyaphila bafowethu. Ngicela nje ukunibonga nonke ngokuqhubeka nisapotha le channel. Ngiyanibonga kakhulu. Bese ngithatha leli thuba ngamukela onke ama-new subscribers to this channel ku-YouTube nama-new followers ku-TikTok. Ngiyabonga kakhulu guys. Ngicela ukuthi wonke ama-viewers ama-videos wami a-subscribe sikhulise le channel iye phambili. Ngiyabonga kakhulu. Njengoba indaba yephalaphala kuyiyo esematheni kule iy'nsuku, ngeke siyeke ukukhuluma ngayo soon. Sizoloku nje senza amavidiyo ngayo because iyona ndaba ewundaba mlonyeni njengamanje, nengikholelwa ukuthi mina izoba yi-decider okhethweni esiya kulo ngeyi-4 November. Izoba yi-decider ukuthi ukhetho luzohamba kanjani. Kungani ngisho kanjalo? Yingoba udaba oluthinta not just the president uRamaphosa, but oluthinta even his own political party. Luphinde luthinte even onke ama-political parties aye khona ngesikhathi kuvotwa ephalamende ngoDisemba 2022 ngesikhathi kuvotelwa le panel report. So uyabona ukuthi lo daba lithinta not just uPresident Ramaphosa, luthinta nama-political party. Uzokhumbula ukuthi makuvotwa ngalela langa mangaphosisi kwakuyingaki vele, mangaphosisi kwakuyi-13 December 2022 makuvotwa mangaphosisi la khona kwashildwa noma kwavikelwa isinqumo se-ANC sokuthi ichithwe ngoba i-ANC phela yayichitha le report. Bayiseka-ke nabayiseka ngendlela abaseka ngayo. So yingakho-ke ngizobe ngilo ngisho ngithi udaba lwale phalaphala judgment esanda kuphuma e-Constitutional Court lusazoke nje lu-trend isikhashanyana impela. Lusazoke libe undaba mlonyeni futhi lizoba yi-decider okhethweni oluzayo ngoba ama-South Africans njengoba siyokhethweni ayobe votela wona ama-political parties alapha ephalamende. Namanye kangekho khona-ke mhlawumbe, but iningi lalawa azobe votelwa yilawa alapha ephalamende, futhi iningi lawo yilawa ayekhona ephalamende votelwa le report. So-ke ngeke size sihlale singakhulumi kakhulu ngalo daba lolu oluyithinta kangaka i-South Africa. Namhlanje ngo-3 ntambama kuzobe kune-interview ezobe ivela lapha ku-YouTube kule podcast le kaMbuyiseni Dlozi yelokhunjana kuthiwa yini, African Renaissance podcast. Kuzobe kunoMbuyiseni Dlozi laphayana ekhuluma no-former speaker weParliament umama uNosiviwe Mapisa-Nqakula. Sesitholile-ke i-clip encane esibonisa lokho ebebekukhuluma ngoba phela njengoba izobe ivela ngo-3 nje le podcast le interview, akusho ukuthi izobe idlala ngawo-3. Vele already sebayenza i-interview but izobe idlala ngokusemthethweni namhlanje ngo-3 ntambama lapha ku-YouTube kwi-channel ebizwa nge-African Renaissance Podcast lapha ku-YouTube ye-Thabo Mbeki Foundation by the way. So-ke kukhona i-clip abayifakile-ke njengoba ngisho. Le clip iveza umama uNosiviwe Mapisa-Nqakula echaza ukuthi ngempela yini eyenzeka ngalelanga kuvotelwa ukuthi i-adoptwe le panel report yephalaphala noma ichithwe.
cishe kwakuyi was it 13 December if I'm not mistaken, 13 December 2022. Uyachaza kuMapisa-Nqakula kule clip nje encane ukuthi kungani noma yafika kanjani i-ANC kulesinqumo eyasenza ngalelo langa. Awumlalele nayo le clip imfishane nje. Ilalele bese sobe sesiyaqhubeka nale video. Awumlalele kancane la. General way to our Secretary General of the organization, my comrade Mbalula, then came to caucus and said, well, today is the day. It's D-Day. We are going to discuss the report and we are going to vote. But I want to say to the caucus of the ANC, none of you will vote for this report, in favor of this report. It's a report of the Speaker. Do you think that vote that day was ANC abusing its majority? I think we did. I hate to say this, we did. And I'm saying this with all sincerity and honesty, that it was not necessary to walk into a caucus and say, you will do what I want you to do. It was not necessary. We could have been more matured in the manner. Our democracy is maturing. Constitutional Court has ruled. I hang my head in shame because we could have done better. Uyamuzwa ukuthi uthini umama uNosiviwe Mapisa-Nqakula? Ukhuluma ngobani la? Ukhuluma ngoSecretary General we-ANC ubani uMbalula. Uthi uMbalula wafika ePhalamende ngalelo langa ku-caucus ye-ANC noma kumalunga e-ANC. Wawatshela ukuthi-ke namhlanje sizodiscussa le panel report yePhalaphala and sizokwenza i-decision yokuthi izovotelwa kanjani. Wayesesho ngokuqondile kumalunga e-ANC wathi isinqumo-ke sithi le report thina njenge-ANC siyayichitha, asiyi-adopt. Betshelwa uMbalula. But okungixakayo kancane ukuthi mangikhumbula kahle mina ngokwami ngaleso sikhathi i-ANC you may correct me kodwa I'm wrong. I-ANC yayilungisela ukuba ne-conference yokukhetha ubuholi ngawo 2022. Engicabanga ukuthi leyo conference yayizoqala ngeyi-16 December cishe iyophela lapha kuyi-19 December somewhere there. Ngaleso sikhathi ngokwazi kwami nangendlela engikhumbula ngayo i-ANC yayingenaye uSecretary General ngoba phela uMashatile wayesanda kukhishwa. Sorry man, sengithi uMashatile. uMagashule, Ace Magashule wayesanda kukhishwa as u-SG noma uSecretary General we-ANC. Wathi mayephuma-ke kwa-actor uMashatile lo Deputy President manje we-ANC. Wa-actor uMashatile-ke kwaze kwayiwa-ke ku-conference la kwafike kwakhethwa khona uMbalula. Mangikhumbula kahle uMbalula mina mangikhumbula kahle wakhethwa after seyenzekile le vote yasePhalamende. Angazi kodwa nizongilungisa uma ngirong. So-ke ibuye ngidide kancane lapho ukuthi uma umama uNosiviwe Mapisa-Nqakula ethi kwafika uSecretary General we-ANC mhlawumbe noma mhlawumbe ake ngithi kule clip mhlawumbe yimi omzwa kabi kule clip. Mhlawumbe kule clip ukhuluma ngo-SG mayethi uSecretary General we-ANC uMbalula mhlawumbe ukhuluma ngeposition ayiphethe manje. Yabo, kufana nokuthi nje athi lo OSG wethu manje uMbalula ngalesa sikhathi wafika kwi-caucus okusho ukuthi okungenzeka ukuthi i-ANC NEC yayithume yena uMbalula ukuthi aye lapha kule caucus ye-ANC ePhalamende ayobatshela ukuthi kuzovotwa kanje. Uyayizwa leyo nto.
So angazi nizongilungisa lapho but nje mangikhumbula kahle impela engathi wayengeyona i-SG ngaleso sikhathi uMbalula but ekhankasela ukuba yiyo i-SG ezobangisana cishe noMdumiseni Ntuli if I'm not mistaken kule position yokuba u-SG. So-ke into engifuna ukuyiphawula ke la ukuthi if kuwukuthi umama uNosiviwe Mapisa-Nqakula usho kanje ukuthi wafika u-SG wabatshela ukuthi kuzovotwa kanjani. In short wangabanika ithuba njengephalamende ku-ANC ukuthi ba-deliberate on the matter, baveze imbono yabo and all that. Kodwa wabatshela ukuthi party line kuzolandelwa i-party line noma kuzovotwa ngenkani ngendlela efunwa i-ANC. Lokho-ke mangabe kuwukuthi kwenzeka ngaleyo ndlela bafethu, ngicabanga ukuthi abantu abavotayo kufanele bakwazi lokuthi i-ANC isebenza kanjani. Lana njengoba uMbalula ayetshela le caucus ye-ANC noma lama-member e-ANC eParliament ukuthi bavote ngale ndlela. La nikhumbule kwakukhulunywa nge-panel report eyayikhishwe yiloyo owayewu-former Chief Justice noma owake waba umholi noma yi-leader ye-Constitutional Court before ubaba uSandile Ngcobo. Uyena owayekhiphe le report and le report yayiclear ukuthi uRamaphosa uphule okungenani ama-section awu-2 ku-Constitution, section 89 no section 34 if I'm not mistaken. Ukhuluma ngendaba ze-PRECA and all that. 2. So njengoba ayekushilo laphana u-former Chief Justice uSandile Ngcobo ukuthi uPresident Ramaphosa wayeclear kule report uSandile Ngcobo u-Chief Justice wathi uPresident Ramaphosa may have a case to answer, meaning uPresident Ramaphosa kwakufanele abizwe iPhalamende limhlalise la bese limphonsa imibuzo aphendule ngalokho okutholwe yile panel ngesikhathi i-investigator ludaba lwasePhalaphala. I-ANC yavele yaphipitha yathi never angeke siyidiscusse kuyidiscussa le report kaSandile Ngcobo. I-ANC le yathi no asidiscuss nokuyidiscussa. Into esiyenzayo nje sithi thina siyi-ANC akuvotwe ichithwe lento. Nangempela yavota i-ANC yayichitha le report. In short, my vote i-ANC ichitha le report. Mina ngizothi la yayingachithi i-report, yayichitha i-Constitution yase-South Africa. Why ngisho njalo? Ngoba le panel report yayikusho kwacaca ukuthi ithola uPresident Ramaphosa engathi uviolate ama-section okungenani awu-2 ku-Constitution. Njengoba ngisho section 89 no section 34. Therefore, uma ngabe ithi ANC akungadiscusswa lokho okutholwe ile panel report. In short, ANC yayithini? I-Constitution yase South Africa is useless. I-ANC rendered the Constitution of South Africa useless. Yayibona leyo nto? Bese sizothi i-ANC ihlonipha i-Constitution. Uma i-ANC yehluleka ngaleyo ndlela ukuhlonipha i-Constitution, njobesho umama uNosiviwe Mapisa-Nqakula mhlawumbe umzwile la nje bekhuluma kule video. Uyasho straight forward uthi njengamanje uzizwa enamahloni ngendlela abenza ngayo beyi-ANC ngesikhathi bevota ngalela langa. Uthi banamahloni futhi uyayivuma indaba yokuthi bayiphule i-Constitution noma bayithatha kancane bayidelele i-Constitution ngendlela abavota ngayo. I-ANC kafishane izivumela ngokwayo ukuthi yayiphula i-Constitution futhi kodwa nakuba yayiphula injalo isafuna kodwa futhi isiphathe i-ANC. Isafuna ukuba semandleni namanje. Isazohamba nje ikhankasela ukuphatha lelizwe. Ekubeni ivuma nayo ngomlomo wayo ukuthi
ayinandaba ne-constitution, ayihloniphi i-constitution. In short, ayihloniphi imithetho yase-South Africa. Yonke into is about the ANC. Selfishly so, is about the ANC. So abantu ba-South Africa kumele babe nokuyazi lento le, kumele bayi-understand ukuthi uma sikhuluma nge-ANC sikhuluma ngani. Akumele nje ukuthi bafihlelwe. So-ke ngingakukhuthaza nje ukuthi ngo-3 namhlanje ntambama, njengoba nje namhlanje i-date zingaki namhlanje, ze-11 May 2026, ngo-3 ntambama, 3 PM, lapha ku-YouTube ungene nje ku-African Renaissance podcast lapha kuMbuyiseni Dlozi, uzobe ekhuluma naye umama uNosiviwe Mapisa-Nqakula. La uzokhona ukuthola khona onke lama-details ale clip engiyifake la, uyayibona. So-ke ngasho nje ngithi sizobe silokhu siwenza nje ama-video kahle kahle nje. Enye yezinto le sizoyibeka eqhulwini esizobe senza aba-South Africa babe aware ngayo nje babebheka okhethweni. Kufanele bazi abantu especially laba abavotela i-ANC, kumele bazi ukuthi bavotela ini, because abantu abaningi eSouth Africa sebakhohliswe kaningi nge-ANC. Abanye bayavota badiscover later ukuthi bavotele into engekho la, into useless. Abanye bavota bazi. Uyayazi lento okuthiwa i-head on collision, umuntu avela overtake ngemoto yakhe ebhendini, yebo, noma overtake endaweni la abona khona ukuthi kuza i-truck noma imoto, overtake kodwa ayozifaka phansi e-truck head on. Ama-member ke-ANC lawa avotela i-ANC, azi kahle ukuthi ukuvotela i-ANC kulithatha kulifakaphi lelizwe. Yibona abantu kufanele sibe sibakhumbuza la ukuthi we bantu be-ANC, we bantu abavotela i-ANC, ake nibeke i-South Africa kuqala, ake nibeke izwe kuqala kunokubeka iphathi yenu kuqala. Naba bayakhala umama Nosiviwe Mapisa-Nqakula, bayayisola mayesho uthi bayayisola. Ngeke ngezwa nomunye ubani ubheka imtolo, uformer SG we-ANC ngapha e-KZN, naye sowuqalile manje uyahumzela, uyavela la kuma-social media umbheka imtolo. Ngeke ngamuzwa impela ethi asingakhali sonke, esho nje ethi bafowethu laba basemandleni noma laba abakuhulumeni mabangakhali kanye nathi esingekho kuhulumeni. Bayazi ukuthi kumele benzeni njengoba sekuphumele le judgment yenkantolo yomthethosisekelo, ayi-applywe noma i-implementwe, usho njalo. Kusho ubheka imtolo. Umbuzo enginako ubheka umtolo ukuthi ngesikhathi esewu-SG wayo i-ANC e-KZN, eseku-leadership ye-ANC e-KZN, nangalesikhathi kwenziwa le vote, kungani angakukhulumanga lokhu akukhuluma manje? Anti sesiziphukuphuku mbalo wena bheka imtolo. Anyway nje i-ANC yonke bafowethu kumele abantu bayi-understand. Ake silokhu sikhuluma nje nge-ANC ngoba sila sikhona njengamanje indaba ye-ANC kule country. Injenje izwe. I-ANC akumele nje sibe siyale nale, i-ANC ilixovile izwe, ilimoshile izwe. I-ANC kumele ukuthi abantu bazi mabeyovota nge-4 November ukuthi bavotela ini. Ake ngiyibambe la okwamanje. Bengifisa nje ukunivezela ukubaleka kokulalela le interview namhla ngo-3 ntambama lapha ku-African Renaissance podcast kaMbuyiseni Dlozi. To get more details kumama uNosiviwe Mapisa-Nqakula, owayengu-speaker eParliament by the way ngenkathi kuvotwa nge-13 December 2022. Ngiyabonga kakhulu kumfoka Mkhonza lo. Ngiyacela niqhubeke nisubscribe la ku-YouTube, nifollowa le channel futhi na ku-TikTok, siyikhulise iye phambili. Thank you so much guys. Asihlangane kuma-comments. Ngiyanibonga kakhulu.